Angibingelele kuzo zonke icukuthwane ezikhona la. Ngibingelele kumadoda akhona la. Ngibingelele na kwabesilisa. Ngoba lolu suku ngolwabesifazane kodwa yithi okufanele sibabuke. Yithi okufanele sibabongele. Abakwazi ukuyibongela bona. Ngiyanibongela ke nina bantu besilisa enizile ukuzokweseka abantu besifazane. Ngiyabingelela kubaculi bethu bonke akade becula la. Kodwa kubalekile ukuthi abesifazane. Kodwa futhi ngamakhono ahlukene. Wawazi ukuthi kuyocula umuntu wesifazane maskandi. Khona abacula igospel. Khona abashiya inkondlo. Uyabona ukuthi didiyelwe lento. Ngiyabingelela kakhulu kwabezokuphepha, abasebenzi bemkhandlu, imedia. Mphatho hlelo kuyintokozo enkulu kimi ukuba ingxenye yalolu suku olukhethekile nolumnandi kangaka lokubungaza abantu ababaluleke kakhulu emhlabeni nababizwa ngenzala abantu ngoba basizala. Ngizizwa ngihlonipheke kakhulu kuba nani kulomcimbi ohlelo uMasipala wesifunda saseZululand. Kuyangithokozisa nje nokubona imbokodo ihlobe iyinhle iqhakaze kangaka ngombala omhlophe owenze saqhakaza sonke noluphawu lokuthula noxolo. Ukugujwa kosuku nenyanga yabesifazane eyaziwa ngoAugust eningizimu neAfrika. Siyazi ukuthi kusuka emagalelweni abesifazane abalwa belwela amalungelo okulinganiswa kwabantu eminyakeni edlule. Namhla eningizimu Afrika abesifazane banamalungelo afanayo nabantu besilisa ngenxa yalokho. Ngo-1952 abantu besifazane bahlangana bonke babeke eceleni zonke inkolelo zabo ukuthi wena ukholwa kuphi. Kodwa bonke bathi sekwanele manje. Babhekana ngqo nombuso wamabhunu ukuba abayeni babo bangabe besahlukumezeka. Babona besifazana ukuthi isibehlule impi amadoda abo. Bathi no, isinyathela amasimba abantwana manje. Kulabo besifazane ababe ngumshungu bebheke endlini zombuso wamabhunu, kwakukhona ababelethe izingane, kukhona abakhulelwe, kukhona abagulayo, kukhona abakhubazekile. Kodwa baphuma bathi namhla kunamhla. Engifisa ukugxila kukho njengoba sibungaza imbokode ukubaluleka kokuthuthukisa abesifazane okumele sikubeke ezingeni elifanayo nelokubaluleka kwabo empilweni yethu. Eminyakeni engama-72 bavele nje abantu besifazane bashaya umdumo babhekana ngqo nombuso wamabhunu. Kodwa njengamanje asisekho leso sikhathi. Kungaba uphukuphuku ukushaya umdumo umuntu wesifazane okunokubulwele isimo sendlala esibhekene naso. Yikho kade sihlonipha omntwana uMkabayi, omntwana uMagogo, omntwana uGwazo abangasekho ababambe iqhaza uthini nje kuleya minyaka kunomuntu wesifazane ushaya isibhakela. Kuleya minyaka
kunomuntu wesifazane ohola ibutho. Kule yaminyaka kunomuntu wesifazane oseshaya umakhweyane. Leyo nto isho ukuthi abantu besifazane ngempela uNkulunkulu wabadala ehlosile. Bahlonishwa ngabe asibenza ubulungiswa uma singabi nazo inhlelo zokuthuthukisa abantu besifazane kumasipala nomasipala. Einhlelweni esinazo siyaqikelela ukuthi abesifazane beyigabe ezihlukahlukene ngokweminyaka bayahlomula. Sineyinhlelo ezibhekelela abesifazane abaqhamuka kuzo zonke izinkalo ngaphansi kwesifunda sethu seZululand. Kunohlelo esilwenza ngokubambisana nabakwaSIDA lapho siqeqesha khona ama-informal traders. Kulelu hlelo kuthathwe abesifazane basebaqulusini abangama-30 nabanye abangama-30 kwaNongoma. Sinohlelo esiluqhuba minyaka yonke lokuthuthukisa osomabhizinisi abasathuthuka kanye nalabo abangaphansi kwama-cooperatives. Kubo bobahlanu omasipala ama-local abangaphansi kwalesi sifunda, intsha abesifazane asiyishile ngaphandle njengoba sinohlelo lokuvula amathuba emisebenzi lapho sithatha khona abesifazane abasebasha njengamanje babalelwa ema-19 kwi-district abaneziqu ezihlukahlukene. Sesibatshale einkampanini, sabatshale ezikhungweni, sabatshala nasemabhizinisini ahlukahlukene lapho behola khona bathola istipend sika 5,000 rand ngenyanga. Lolu hlelo silwenza ngokubambisana noBuntu Institute. Zikhona nezinye izinhlelo esinazo kumasipala bengikha nje phezulu bahlonishwa ukubeka isithombe sokuthi singumkhandlu wesifunda asilithathi neze kancane igalelo labesifazane. Bheka njengoba nakuwo umasipala unemkhakha ebanjwe yiyo njalo iMbokodo. Njoba kade ngibala nje ukuthi kuneminyango eholwa ngabantu besifazane njengomnyango wezezimali, umnyango wakwa-community services nomnyango wakwa-corporate. Bese ngibabalile-ke abaphethele umnyango. Akugcini kodwa lapho bingelela dadewethu. Siphinde futhi sibe namakhansela esifazane ayibambile ngempela njoba kade ngibalula umama Madela unkosikazi wekhaya kodwa uDeputy Mayor. Njoba kade ngibalula udadewethu umama uSithole usomlomo kodwa umama wekhaya. Ngibalula udadewethu uMandlela usomlomo umama wekhaya. Ngibalula umama uMemela usomlomo mina umengena ngiyamsukumela. Njoba kadesha udadewethu kaNgubane ukuthi uqala ngokuhlonipha isihlalo uzokwazi ukuhlonipha lo muntu ohlezi esihlalweni. Bakhona futhi nabantu besifazane esebengene kwezamabhizinisi basemateksini. Kukhona ngisho nasebedlala ibhola imbala lezinyawo. Esho ukuthi leyo nto abantu besifazane ngempela bakhona baneqhaza elibalulekile. Ikhona iyayingihluphe angakusho mhlambe ngiyokusho kubafazi bami mamemela ungalesabi igama labafazi. Mina njengabafazi bami lapha ngoba ukuba ngumfazi kuyigraduate. Akusibo bonke phela abantu abangabafazi. Awukwazi ukuba ngumfazi ungaganile. Ungumfazi ngoba uganile. Manje ke mawusuganileke ungumfazi. Ngapha emadodeni awukwazi ukuba indoda ungaganile. Umuntu wesilisa.
kodwa thina esiganiwe singamadoda. I-graduate isitifiketi engasithola ngasinikwa ngamakhehla kwagogo bathi namhla usuyindoda. Umuntu wesifazane uzalwa eholunye uhlobo, ashintshe, ningizwe kahle, ashintshe yena, ashintshe. Ushintshelani? Ushintshela ukushintsha lo ayabuye. Ngoba ukwazi ukushintsha omunye wena ungashintsheli. Fanele uqale kushintsha wena bese uyoshintsha omunye. Yekela uba uMiss, yiba uMrs. Ukuze uMrs ashintshe umfana abe yindoda. Ukuze uMrs ashintshe indlu ibe umuzi. Ukuze uMrs ashintshe indoda ibe ubaba. Zonke izinto ziqala kumuntu wesifazane ashintshe abesethi sengiyoshintsha okushintshekayo. Manje kuyayingihlupha into yokuthi umuntu wesifazane ngenhlanhla mamemela kazukusho emhlanganweni ngoba ngangiyokukhuza umuntu wesifazane athi nibanga umsindo ngoba ngiwumuntu wesifazane. Hawu, ufuna ukuzwelwa. Why? Ungikhumbuzelani ukuthi umuntu wesifazane? Usholani wena ukuthi umuntu wesifazane? Thula, musukusho ukuthi umuntu wesifazane. Yeka ukuba ngowesifazane kube yikhona ukukhulumelayo. Siphila la abantu bezichaza bona ebese kuthi okuyibo kungakwazi ukumchaza. Uma sengizothi bafazi bami yimi njalo indoda la, kusho ukuthi kwamina ngiyazenyeza ukuthi ngiyindoda kubo. Ngoba ngiwumuntu wesifazane. Ufuna ukudatshukelwa ubani? Wake wamuzwa uMkabayi ethi ngoba ngiwumuntu wesifazane, ngoba wakhipha ibutho lashona empini. So ukuze sifike kahle la siyakhona, qala wena uzethembe. Qala wena ungaziboni njengomuntu wesifazane. Akube yisimo esithi wena umuntu wesifazane, hayi wena. Ngakho ke basifazi bami, ngeke nje mina ngithi ngiyindoda kimi, anazi nini. Ngoniyazi. Abantu besifazane banohlobo oluhlukahlukene, kunama categories. Ngeke ugrade R abe ngumngani no grade 6. Iqala lapho ke into kaNgubane eyenza ukuthi umuntu wesifazane abe nonya. Ningabona nje ukube silanda ugatsheni sathi akacule la. Bekuzodilika lo ceiling. Kodwa ngoba kucula nje abantu besifazane noshaya ihlombe uyabona ukuthi awu. Uyifakile impela iweave kodwa awu. Awayigqoka ingubo yakho. Hawu yayinhle, wayithengaphi? Akasho ukuthi iyakufanele. Awu. Yini ungambongeli omunye umuntu wesifazane? Yingoba wena ufuna ukudatshukelwa. Sikulo mkhakha ke wokuthi mina ingakho kuyaye kungikhathaze kakhulu njengoba mhlonishwa uMeya kaDusho Shamasi ukuthi luhlobo luni lo muntu oshaya umuntu wesifazane, amhlukumeze, amgwaze, amshaye, luhlobo luni. Kodwa futhi yena lo muntu ohlukumeza umuntu wesifazane uzalwa uye umuntu wesifazane. Hawu, nansi enye inkinga. Umuntu wesifazane sithembile ubabheka abafana abalungile, yena njalo uzala umfana.
ulungisa into engaphambili qala wena ulunge bese ulungise ngaphambili. Bona laba bafana abahlukumeza abantu besifazane bazalwa yibo futhi abantu besifazane. Angazi ke mphathi ohlelo ngoba mina ngingumZulu. Isiyafika inkolo angiphikisani nayo uNdlunkulu, angiphikisani nenkolo. Ungakholwa wenze konke, mina ngingumZulu. Njoba ngingumZulu ngikholelwa kakhulu ebukhosini bakwaZulu. Ngazi ukuthi kunesilo, kunoNdlunkulu, kunamakhosi, kunoNdlunkulu, kuneyinduna, kunamakhosikazi eyinduna, kunathi thina amadoda izakhamuzi yinsika nabafazi bethu. Kunezingane zethu esizalayo zabafana namantombazana. Anginankingi ngakholelwa kulokho okholelwa kuko. Eyaphi lengane? Nansi ihlupha lapha emgwaqeni. Eyaphi? EyakwaKhumalo. Wenzela uKhumalo ihlawule kodwa ngiyakwa Sikhakhanya. Nansi ingane ihluphiswa ukuthi uyibiza ngoKhumalo kodwa uyisikhakhanya. Abani idalwa phezu kwekhanda layo laduma ikhanda. Ngakho ke abantu besifazane bayisiqalo bayisephetho. Uma ngizalwa yibo. Kodwa futhi uma ngifa yiba bangivala amehlo. Yingakho beyisiqalo nesephetho. Ngakho ke abantu besifazane bayinzala abantu ngoba bazala thina. Ngakho ke ngisazoke ngiyithola inkundla lapho ngiyoke ngibhekise khona kubantu besilisa. Ngikhuza lo mkhuba wokuhlukunyezwa kwabantu besifazane. Kumele ngabe asiyixoxe nokuyixoxa eyokuphepha nokuvikelwa kwabantu besifazane. Ngoba kumele kube yijoka lethu sonke. Yikho kuthiwa abantu besifazane bazimbali. Ngoba bayabuna uma bathinte kabi. Kodwa uma bathinte kahle bayaqhakaza. Kunina nonke abantu besifazane nzala abantu enihlonishwa umasipala namhla. Ngifisa ukuthi ngigcizelele ukubaluleka kwenu ezimpilweni zenu, amagalelo enu ekunikeleni kwenu nisebenzele isizwe futhi okungelinganiswe nalutho. Ubuqotho buqhawekazi benu mabume njalo, bume bungaphezi. Amandla okubumba nokwakha imindeni nemphakathi, sibindi nobuhlakani benu makungashabalaliseki kalula, kepha bume njalo. Ninesibindi, niyabekezela, niphethe imizi, niphethe ingane, nize niphathe ngisho thina impela sesibadala sesikhulile. Lolu suku ke olukhetheke kangaka ngiye ngakhumbula abantu besifazane abasuka enhlizweni yami engifisa ukuthi njengomkhandlu waseZululand sithi siyabonga. Bingelele, ngineminyaka ewu-35, ngingumholi, ngihola eqenjini leNkatha Freedom Party. Kodwa ngineminyaka ewu-29 ngiyikhansela.
Ngiyathobeka kakhulu uma ngibona ingudlungudlu. Ungalingi ukuthi uphumelele kanti usemncane. Ngoba lonke uhambo usuluhambile ungalithanisha within a second. Ngakho ke lezi ngudlungudlu engifisa ukuthi kulenyanga kulolu suku kulesi sikhathi kule ndawo ngithe egameni labaholi bonke abangaphansi kwaseZululand, egameni la wonke amaqembu ezepolitiki angaphansi kwaseZululand, egameni la wonke amahlelo ngaba inkolo, ama stakeholders, ngaba ezemfundo, ezamabhizinisi, yonke imkhakha. Namhlanje ngiyafisa ukuba labo mama balapha eZululand sithi siyabonga. Ngenzeka nina ngicabanga ukuthi asiniboni enikwenzile, kodwa mina njengomuntu omdala ngiyabona ukuthi yini eniyenzile.